Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi esemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni, ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Baba Stella! Bazo yini, ukwenze njani manje? Baba Stella! Yini, ukwenze njani? Ngitholile isikhundla sami emsebenzini. Isikhundla sami. Cabanga, mina wonke bazothi ngichiliza sengu-supervisor wasethenga konke. Sandra sami. Uzobuyisa. Kodwa Jesu. Hayibo. Hayibo, hayibo. Yini? Ma, Owani lonke nomsindo? Ubaze usitholile lesikhundla kade sifuna. Wena uNzulu. Akuyona eyodwa yey'nkomo zikamkhwenyana legcagca laphaya egcekeni kamaphezile. Iyona ma. Ngithe umcashelo kangibhekele kani. Hawu, la wena ububhizi ngani? Hawu, ma, wena sengijabulela. Ukujabulela ukuthini? Ngithole isikhundla se-supervisor emsebenzini. Ah. Kuthi usuzohola malini ke? Ngekukholwe ma, 5000 wonke. Hawu bazo. Imali ngaka. Niyahamba ke la. Nila nomntunsula wakho. Ma, besingakakhulumi ngalokho kodwa khuleka, kuningi okusazoshintsha. Ake ngiphuthume. Kuyaqala umhlangano wesitokfela. Hawu ma, angeke uzungijabulela ngempela. Lalela. Uzongigezela uyihlo lapha endlini. U-3 nje manje ma, ubaba namanje akagezi. Hayi kulungile, miyeke. Miyeka nuka igceke lonke. Hayibo. Ubani lo? Mntanami. Hayibo hlehle. Hayibo, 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 hayibo. Hayibo, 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 lolu tshotshophu. Sanibonani. Ya. Ninjani? Ah, usiyaphila mntanami. Hayibo mntanami. Hayi, waze walilandela igama lakho mntana. Thana ngingene ngizozwa ukuthi injani. Sawubona sisi. Hey, yayinhle mntanami. Ngiyabonga. Ngiyakwazi ukuthi hafu nehafu. Iyazwakala lephunga yayo ukuthi yintshantya. Ya. Uyaphila sisi? Hayi, cha bandla, nenhlanhla. Mina uma ngitshela ukuthi ngithole isikhundla sokuba supervisor emsebenzini, wangitshela ukuthi ujahe esitokfeleni. Uyitholile? Awusisi. Awufoneli ngani? Hayi bo. Lalela-ke. Enze nje amadoda ngempela. Aye abe nezipho awapha abafazi babo. Ma. Musuthi nywa. Mtshengise ukuthi kwenziwa njani. Ehe. Yini, wenzani ke lo? Miyeke ma, miyeke ma. Utshela uyihlo lolu qado lolu uyihlo ukuthi athenge yakini imoto. Celo, woza la. Hawu. Hawu, bakithi. Hey, hey, hey. Baba. Uyaphila khehla lami? Yes. Are you good? How was school? Hambe uyokokota phela, ngizokwenzela nokudla. Ivula la phezulu isilahla amabele. Iyavula. Hayi Xolani, Xolani, Xolani uyayingcolisa. Bengithi la ekhaya yiwo osebenzisa umajula uma. Kanti awana Hayi Xolani. phuma khokho, phuma. Hayi bo Xolani. Ukazi ube nebhakede ngisho ibhayisikili. Usudakiwe ngempela ngempela, usudakiwe nje. Ngangingekho ebusheni bakho Ntombi. Usongwisa. Xolani, ungachitha ubhiya bandla emotweni, ngiyacela. Kodwa Xolani. Amadunga amanje la. Xolani. Awu. Awu, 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 yavele yahlanza lenja. Hayi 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 ngeke. Xolani. Kodwa kumele kube khona into esenza ngalezi zinwele zakho, uzogcina ufana nephara phela. Ngithatha ngizisaloni yakho. Isaloni yami. Ngaba udlala ngami. Hayi, amadunga angidlali ngawo la. Aha. Yabona wena phela manje. Kuyinhlungu. Uhamba isikhathi kwakuyimeneja. Ayikho into yophinde ikuvimbe. Hhayi-ke umuntu ngimethi ngizovulisa lona kusho ukuthi ngizoyifuna ngempela. Yabona ungavumi ukuthi kube khona ususa lokuhluleka kuwena yabo. Zwana. Yebo baba. Ngiyabuya-ke. Bakukile wena. Wena ukukile. Ngikukile mina. Okay guys. Ukudla seku-ready. Bon appetit. Kodwa uma akekho nje. Umama usefikile manunu. Sanibonani. Hello baby. How are you? Hello. Mwah. Ngiyaphila. Siyaphila. Yes. Ay, kahle ish sesesilambe kakhulu. Oh. So wathi uJulia ayi uzosenzela ukudla nje ubona nje itafula linje. Wena uphekile? Mina. Kodwa umshado wami ungayini ngaphandle kwakho sithanda sami? Bengeke nje ngidle ngaphandle kwakho ma. Yes. Ayibo phela nge. Yeah. Awusasho phela ukuthi uthengeni ngoba ngiyazi ukuthi hayi cha awudlali uyasingena. Bengise ngeke ngizobuza wasami. Bazo. Sithandwa sami. Sithandwa sami. Ungamvumeli uma wakho ukuthi enze le nto ayenzayo wena. Uqinisile nje. Ngisihluleke. Awusona isihluleke. Buka. Ngihlele endlini yakhe nendoda yami. Usikhashana. Sekuphele iminyaka ewu-9. Akusona isikhashana leso. Yeah. Kodwa uma wakho ungabona ngawe. Unomona ngani? Phela wena. Wena umuhle. Unendoda ebukekayo. Indoda ekuthandayo. Nomfana ohlakaniphile. Naye lokuthandayo. Futhi manje usuyisupervisor kwathenga konke. Nomona uma wakho ngawe. Cabanga kanjalo. Ngibona kanjalo. Rosa-ke. Sekamereni. Khona igeze lakho lizokhombisa ukuthi umuhle kanjani. Usuqale nini-ke wena kube igeza? Hayi bo ngiyigeza mina. Kanti wena wangikhethelani? Ngase ngikudabukela nkosi yami. Wawusungilandela unyaka wonke phela. Hayi mina udabukela wena ngangafuni uphuthele leli igeza lensizwa. Sekamereni. Okay. Ah lalela uSiboniso sevula amabhusha amathathu. Sanibongela. Ah uSiboniso wenza iphasi ngomgqibelo ngajabula uma ngaba khona sisi. Kusafanele ngikhulume nobaba Sicelo kuqala. Ngathi usekhulumile baba kaSicelo. Oh. Hayi-ke asithi nje ngizokwazisa. Okay, lalela bengicabanga lana yazi ukuthi leli kungaba ithuba elihle for wena. Ithuba elihle. Uba ubadumile usegodukile usebuyele emakhaya. Manje bengicabanga ukuthi mhlawumbe ungambambela. Ufuna ngibe igeli lakho? Igeli? Hayi sisi usisi wami. Ukuthi nje uzosiza njengelungu lomndeni ukuthi nje phela sobe sikuholele. Nokuhle ngithi uyazi nje ukuthi mina sengisupervise emsebenzini wami. Uma ungitshelile ukuthi bakuholela u5000. Manje? Ngikhulumile noSiboniso sisi sokufaka u3. Hayi angikholwa ke le ngizwayo namhlanje. So ishaya kuba u10. Nokuhle. Emsebenzini wami banginike isikhundla. Sokuthi ngibe usupervisor. Wena ufune ngiphiphe wena ney'ngane zakho. Uzobe ungaphiphi mina ney'ngane zami sisi, usisi wami, u-anti futhi wey'ngane zami. Ukuthi ngiyabuka nje ukuthi njengoba sekuvelela amabhusha amathathu, angeke ngisasithola isikhathi sokulanda igenge esikoleni. Kanti wena siyakwazi ukuthi sikwenze ilayisensi, ulande abantwana, bese mina nawe sithola isikhathi sokuchitha ndawonye. Hawu, sisi uyaphi? Ngisakhuluma nawe. Umlomo wami ngala. Hawu. Angisawazi mina umlomo wakho ukuthi ungakuphi. Ngineminyaka emihlanu ngikufunza. Ufunzwa yimina wena. Manje kugeza ngamabomu. Lalela-ke, ngeke ube isinqehe uphinde ube nempakamo. Uzokhetha okukodwa. Ukubulala ungafuni. Ngizokubulalisa ngenkemane wena. Ubulalisa. Ucathi ngiyadlala? Ngizomfunza mina. Uma usuqedile, ufonele uNobuhle, umtshele ukuthi ube yisilima. Uyawuthatha lo msebenzi akunikeze wona. Yebo, ngeke ngenze leyo nto mina. Ngobani? Ngoba wena ugibele kusiphi istage washeshe wawina. Ngobusupervisor nje. Angeke ngikwazi ukuba sebenza nobuhle. Kulungile-ke. Uzongithathela lo ntunsula wendoda yakhe uMahlalela nale nkame yani yengane yenu. Niphume niphele kwami. Please. Uhunhuza uthini wena? Uyabona ukuthi silate kanjani? Fanele ngabe kade sifikile. Phusha phusha wena ntunsula. Ufuthi isisu la esikhulu. Hayi nawe uthi sisuke ekhaya namanje. Fanele ngabe thina esifike kuqala la. Hawu, senize nafika. Sesesafika mntanami. Dunge. Sibari. Uyaphila Sibari? Sawubona ma. Mntanami. Kunjani kodwa? Ngiyaphila. Hayi ngizonifica ngaphakathi. Ngiyeza Mdunge kuwena yes? Bazo. Njani lo? Hawu, ubuxolani? Usho nesidakwa esimnyama engathi sidrive ilanga. Kwazi bani ukuthi uphi lowo? Hawu ma. Bese ngithi anisezi yazi. Hayi phela silitshaziswe oNicki Minaj laba yiphaqula into engabonakaliyo. Wazomuhle sisi. Musu kwenza njalo. Udlala ngaye. Muhle kuphi? Hayi. Lalela ke, kunento afanele akutshele yona. Hawu. Ake nikhulumeke. Hayi nami bengi khona into engifuna ukukhuluma nawe ngayo. Oh, okay. Bengaqondile ukuphatha kabi ngalela langa. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi, ngiyazi. Nami sengithe ukucabangisisa kahle yazi. Ngizowuthatha umsebenzi. Ngempela? Ngempela. Ngiyabonga. Awudede, awudede kancane, awudede. Yaze ngajabula ukubona. Ujabulani? Umthetho wakho wena nalo mfazi wakho ningenzela nini umzukulu omusha? Hayi kancane kancane mkhwekazi. Yenza kwenzeke mkhwenyana. Yenza, yenza. Ngizokwenza kwenzeke ngizokuthathela. Uba umkhwe wami. Angingasungali. Hayi thi ngimamukele endlini. Kulungile. Ngizokubona manje. Okay. Hey Sibali. Sibari. Uma wakho nomthatha. We. Ngiyamazi nawe loyi. Yini engathi yonke lento esiyenzayo namhlanje kuthokozisa wena. Vele. Hayibo. Ngathi uyakhohlwa ukukhuluma nobaba. Phela mina ngiyakwazi. Azi ngisho amaphupho akho wawunawo. Hayi Sibarko, wangigcina ngina 10. Kodwa ke amaphupho omuntu awashabalali. Sibari ngiyibhadawa mashabalala. Awuyibuze ni mhlambe. Mawone lempilo. Awuyifisa. Njengoba bengishilo Sibari, yonke lento eyenzakala la ngizwa kahle. Hey nonto bekulokhu eyifunile inamba yakho uzoyisicefe. Hey, Mhlengi. Hayi loyo futhi. Awu mkhwekazi. Ngithi ngizofuna ukudla kwangempela. Awu nami ngisafuna umkhwe wami. Oh, okay. Yeyi wena ntombazanyana. Lapha ngaphandle kuneyimpunyela. Ngikhuluma ngamadoda acebile. Amadoda analomthi wokuthenga. Ngiganile ma. Kahle wena. Isidade. Ugane ba? Uyazi nje umhlaba wangilobola. Usho leya nkomo yamantanseyane eyayizacile ongayazi noma yayiphethwe amatele okanye i-swine flu. Usho lokho? Nayithatha kodwa kusalayo. Yeyi wentombazane, vula amehlo. Vula amehlo buka, buka, buka. Ha? Konke lokhu awukuhaleli. Akuthi ngiyaka kuwena. Uyazi ngisandokwazi ukuthi uNkulunkulu umthetho wakhe uye akunike okukufanele. And inkinga enginayo eyokuthi angazi mina ukuthi ngempela ngempela ngenzani le buhlungu kangaka uNkulunkulu ukuthi angigixabeze ngentombazane eyindodakazi yami eyisiwula eyisitunqa eyisidididi. Vuka emaqandeni uzodla amafinyile intanga zakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Vuka, vuka. Emzini yabanye abantu. Hlika zaqethuka emzini yabanye abantu. Yini manje lena? Sami. Sengivele ngathola ithende encane la. Uwashe imoto emcimbini. Hlengi. So, imali engizoyenza la kade ngibala lezi moto zo-12. Hayi, banemali abantu la. Shuthi imali engizoyenza la ko-350 kanje. Yini vele ufuna ukungihlambalaza? Ngihlambalaza kanjani manje? Ngoba phela ngithi mina zama ukwenza imali futhi ngenzela thina. Ukwasha imoto Pho kunani? emcimbini kasisi wami. Uyazi ukuthi amadoda lana iningi lawo mancane kunawe. Imali kumina. Angendaba mina ukuthi imali iphuma phi. Inkinga yakhe leyo Mhlengi. Awunandaba nalutho wena. Awusho. Uzoqedela nini ukungilobola? Sithandwa sami. Isiphuma phi manje lento ngibuza yona? Uzofana nini Mhlengi namanye amadoda? Hayibo, hayibo. Kwenzakalani lana? Ngicela uma nje kancane sisi. Sakhuluma ezomndeni la ne angazi nokuthi uzothi uyini yami. Ngoba phela wena wafika nenkomo eyodwa ezacile ekhaya. Uyini yami Mhlengi? Bazo awukwazi ukukhuluma naye kanjalo. Iyo nto wangiqashela yona la. Ukuthi ungitshele ukuthi ngiphila kanjani impilo yami. Ungenelwe yini? Ukuthi ngikhulume kanjani nobuhle nendoda yami. Yazini, cela uvele uhambe lana ungiyeke. Ubuyele kwindoda yakhe nemali. Ngisale mina lana nesichaka sami. Khathele ulokhu ungenza ngiyisole ukuthi impilo yami ingcono kuneyakho. Kanti yini ndaba ungakwazi ukwamukela impilo yakho uthole indlela yokuyijabulisa? Awusoze waba mina. Uyazi ngisandokwazi ukuthi uNkulunkulu umthetho wakhe uye akunike okukufanele. And inkinga enginayo eyokuthi angazi mina ukuthi ngempela ngempela ngenzani le buhlungu kangaka uNkulunkulu ukuthi angigixabeze ngentombazane eyindodakazi yami eyisiwula eyisitunqa eyisidididi. Kanti yini ndaba ungakwazi ukwamukela impilo yakho uthole indlela yokuyijabulisa? Awusoze waba mina. Ngiyathemba ukuthi le ngxeme egcwele amehlweni akho iqaqekile. Ya. Ngicabanga kanjalo. Good. Phinda le nto uyisho. Uyabona bazo lo ufuna ukuyenza manje angeke ngize ngikwazi. Ngithe phinda le nto uyisho. Angeke ngize ngixolise. Angizange ngisho ukuxolisa. Phinda le nto uyisho. Kulungile. Ngike ngiyibone indlela ongibuka ngayo uma ngifika ekhaya. Uhlezi ufuna ngenza ngiyisolo ukuthi nginakho konke lokho enginakho. Uma wonke umuntu engijabulela ngikwazi ngisho ukujabula ngoba ngicabangela wena uzizwa kanjani. Sisi wena wasikhethela le mpilo wayikhetha. Kanti yindaba ungakwazi ukuyithokozela ukuze nami ngikhululeke ngithokozele yami. Usuqedile? Cha. Angikaqedi. Ngikunikeza umsebenzi. Ngakunikeza neholo ethe xaxa. Wena wenze njani? Wenze ngathi nangenza into embi. Ufuna impilo yami. Kuyakubulala ukuthi angeke usoze wayithola. Vele. Vele ngiyayifuna impilo yakho. Awuphiki nokuphika. Ngizophekelani? Ngoba iqiniso. Angithi wena wangithathela yonke into. Uyazi ukuthi uthini? Uma ubengithanda ngaphambi kokuthi kuzalwe wena. Ubudlelwano bakho noma buhlangene nami. Mina noSibonisa. Sasineyinhlelo ukuthi sizoshada mase sikhulile. Wena wafika wamthatha. Nani sasiyingane nidlala umasigcozi. Okusalayo bekuyinhlelo zethu. Yazini anginaso isikhathi salomsangano. Nivakashi mina ezengilindile. Nobuhle ngikhuluma nawe. No Nobuhle. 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 Nobuhle ngikhuluma nawe. Ufuna ukuthi utshontshe impilo yami. Nobuhle. Nobuhle. Okay. Ngisho impilo yakho. Ngijabule. Manje ngicela ungiyeke-ke. Ngikwazi ukuyi-enjoy. Ngicela ungiyekele ngihambe ngiyonaka iy'vakashi zami. Nobuhle! Awu! Awu Nkulunkulu wami mntana! Awu mntana! Lenhle! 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 Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zono zami ba ziyothethelelwa.